Sanibona noyingane zakwethu ake nginibele lapha nje futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Inkeza. Lami igama ngumfeza uNtuthu ngakhuma lo bathela sibona amagomede. Manje mhlawumbe usemusha ngana kwethu kuleli khasi. Ngizophinda ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Weyingane zakwethu umculo maskande Ndlamlenze ukhuzana umfoka Mpungose uphumela obalo waveza konke elapha waveza kanjalo nomuntu okunguyena odlala indima enkulu ekupheknike ebuhlukane nezimpi zomculo ekamaskandi. Kwipost afika ibhala ukhuzani ubhala ukuthi lensizwe yakho Sithenja ungomunye wababambe elikhulu iqhaza ekungiboniseni ukuthi ke angiphume empini zomaskandi wayehleze eshethi igazi usezingeni eliphezulu kakhulu lento yokuncweka izokwehlisa ube sezingeni eliphansi. Awuyidingi lento igama lakho likhulu kabi for lemidlalo, wena usesigabeni sokulandelwa iwona wonke umuntu owazi nothando maskandi. Lapha ke ubethi ke bashaye igazi kuzokhumbuleka ukuthi insizwa ukhuzana umfoka Mpungose ungomunye abasuka lapha na ke emazweni epheshela kaMcithane ekade eqoke kuona ke la khalo wamuka khona ke nendondo ezibili lapha na ke ekade eqokwele kuzona ke ingane zakwethu nabantu abaningi ethe ngibona amavidiyo bembongisa kakhulu ezinkundleni zokuxhumana. Kubantu abathe ukuphumela obala abaningi kakhulu balensizwa alo umfoka Mgube kanjalo ukhotha nensizwa lapha neningi kakhulu engane zakwethu esithe ukuphumela obala sibongisa lapha insizwa Ndlamlenze ukhuzani umfoka Mpungose engane zakwethu. Sinjalo kwindaba esinethulo namhlanje ukuzona ezihamba phambili ke ezisenkqezweni. Mhlawumbe kuthina okwakho Phawula ngalolu daba ake selihlala comment section ke ngizwe ukuthi lithino lwakho vo ngalolu daba. From la sibone ingane zakwethu ngiphuma njena kodwa ngithembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi nilandela Facebook na TikTok @Radio Inkezo. Ngithanda khona.